Kunobaba engakhula nje ngizwana naye engikhonze kakhulu. Lo baba wayeNazaretha, kodwa indlela ayengithanda ngayo isikhathi esiningi nje sasihleze sindawonye. Makungesimo ovakashele yena kwakuyena ovakashela mina. Ngelinye ilanga usiyangixoxela ukuthi naye wakhula eyinyanya lento yokuthi uShembe ebizwe nguNkulunkulu. Uthi kodwa kwahamba wasesethatha isinqumo sokuthi ufuna ukuyobona ukuthi kungani uShembe ebizwe nguNkulunkulu, ufuna ukuyela yena ebuhleni. Ngaleso sikhathi-ke bese kuwunyazi vele umholo bese phethe. Uthi wathi uma efika laphana ehlaleke lapha phansi nabanye nje nezinye insizwa, uthi yathi sizoqala-ke inkonzo lwaselingena unyazi. Uthi lathi madlula ngakuye lwaselimbuka nje lihleka kancane. Leyo nto yamangaza, kodwa-ke akangayinaka nje wayidlulisa. Uthi ngalelo langa lelo unomunye umshumayeli nje wayishumayela. Uthi washumayela lo mshumayeli lona. Uthi uthe masiseqeda wasethi thina akusiyena uShembe waqala ngokuyibiza ngoNkulunkulu, kodwa yithi saqala ukumbiza ngoNkulunkulu, ngoba sathi masibona imangaliso zakhe sase sehluleka ukuthi sizomchaza sithini umuntu onjena, sothi ihlobo luni lomuntu lo. Sase singabi nayo incazelo yokumchaza, sase sivele sithi uNkulunkulu, ngoba sase sesibona ukuthi alukho uhlobo lomuntu onjena, uNkulunkulu lo. Usethi-ke lo baba yavele yeneliseka inhliziyo yakhe, akaphindanga afuna enye incazelo. Naye-ke wagcina-ke esekuyo le ngqondo yokuthi ethi uShembe uNkulunkulu. Lento-ke ngoba ngikhuluma nje ngicatshangiswa ukuthi nami ngake ngaya ebuhleni, futhi nami ngiyazazi imangaliso zonyazi. Ngiyakhumbula-ke ukuthi nami ngesikhathi ngile nje eKhenani kuJanuwari 2017, lwathi malingena laphana unyazi kwavele kwamhlophe inkungu. Kwangabonakali ngisho umuntu oseceleni kwakho. Lwangena kunyazi lahamba lapha phambili, lafike lashumayela lwase lihamba. Lwathi uma lihamba nje liqeda nje ukuhamba lase lishintsha ilanga libalela, kade kunenkungu ungaboni ngisho umuntu oseceleni. Leya nto yaba isimangaliso esikhulu kabi. Akwangagcina futhi lapho, sase sihamba-ke angazi kwakiwaphi laphana kuzodlula endaweni la kwakuthiwa khona kunomphongolo kaJehova. Kwathi uma kudlulwa lapho kuphuzwa namahewu-ke. Kwathi uma kudlulwa nje lapho singena kule ndawo lena, unyazi lapha lwafike lwenza ezinye imangaliso kabi, ngoba lwafike lwabekelwa isihlalo lana esasimbathiswe ngengwe. Lwaluthi uma lusukuma nje unyazi kuvele kuphambane imbane ekhanda lalo, kuphambane lona unyazi ekhanda lalo. Sigwaca-ke sivika sisho ukuthi ishawa izulu, kuthiwa asingagwaci. Kodwa lolu nyazi lolu lwalenzeka nje maqondana ekhanda lalo kuphela, kusuka ezulwini kuze kushaya la ekhanda lalo. Ila engabona khona ukuthi libizwe ngonyazi kusukaphi. Kodwa noma kunjalo, kumina ngiyehluleka ukuthi ngifikelwe ukuthi uNkulunkulu. Angazi noma mhlambe kwenziwe ukuthi nginenhliziyo elikhuni kakhulu yini, noma mhlambe kwenziwe ukuthi ziningi imangaliso engike ngayibona zenziwa ngabantu nemilimo. Ngingakubali nje uKaSosobala, kodwa ziningi imangaliso engike ngayibona zenziwa abantu. Kodwa isiqu esiwumuntu kuyangihlula mina ukuthi ngisibize ngoNkulunkulu noma singenza siphi isimangaliso. Ngoba ngikhumbula nje ngelinye ilanga ngiya edrobheni, sengidlula abanye abantu benkankinyanga nje thizeni. Le nyanga lena yayihamba nefu, ifu liqondene nekhanda lalo nje ngqo. Isiyachaza-ke le nyanga lena ithi leli fu liyakwazi ukulinethisa, linethe, line nje impela, kodwa kunemaqondana naye kuphela. Leli fu-ke lalimnyama. Leya nto leyana ngiyixoxelwanga ngangiyibonela mina yenzeka. Kungesikho nje lokho kuphela, ziningi kodwa ezinye izinto engike ngayibona, ngoba ngisho nayo uSosobala ngike ngayifunda incwadi yakhe. Zonke lezi zinto okukhulunywa ngazo bezenzeka, kanti-ke ugogo-ke yena-ke bebehlala khona vele eNquthu, nami ngakhona eNquthu. Bayasho impela izinto abake bayibona ezizimanga ezazenziwa uSosobala. Kodwa loya muntu loyana ngiyacabanga ukuthi wayesesezingeni lokuthi naye ayibize ngoNkulunkulu, kodwa-ke mhlampe kuwukuthi akumfikelanga emqondweni wakhe ukuthi esho njalo. Ngakho-ke ngiye ngicabanga ukuthi kambe yini mina engangenza ukuthi ngishintshe umuntu nje bese ngivele ngizombiza ngoNkulunkulu ngenxa yemangaliso zakhe nangenxa yemanga zakhe. Ngoba ngikhumbula nje kunenye inyanga lapha okwakuthiwa ivusa umuntu efile. Lento-ke ngangiyilandela mina ngiyibuza ukuthi nyanga yini le ekwazi ukuvusa umuntu efile, kodwa ngathola ukuthi lo muntu hhayi ngoba evusa umuntu efile, kodwa uyakwazi ukuthatha isidumbu somuntu esifaka umoya wey'lwane zakhe, bese isidumbu siyaphila. Uthi uma ubona isidumbu salowo muntu wena uyetsho ukuthi ubona yena usevukile, kanti akuvukanga yena, ile moya le esifakwe kulesi sidumbu lesi. Kodwa yena-ke wayesuke ethi uvuse lowo muntu loyo. Kodwa yonke leyo nto leyo uma uyibhekisisa kahle kahle iyisimanga esikhulu esezingeni lokuthi ngempela lowo muntu loyo engasho ukuthi uNkulunkulu. Kodwa ngenxa yokuthi
bese kuya ngomqondo wakho ukuthi wena umqondo wakho ugcinaphi ucabanga. Ngoba ngempela uma umqondo wakho uhamba ugcine ucabanga, kulula ukuthi uma ubona into eyisimangaliso ongakaze uyibone bese uyadomeka umqondo wakho usuzothi leyo nto iwukuthi. Kodwa nje mina ngokwami uNkulunkulu ngeke kwazi ukuba isixo senyama, futhi ngeke kwazi ukuthi umoya wakhe ungene esiqwini senyama bese simbiza ngoNkulunkulu. Ngeke uze kwazi kwenzeka lokho, kodwa lokho kuyinkolelo yami, angisho ukuthi kunjalo ngempela ngoba kwabanye abantu akunjalo. Yilokho nje bengithi angikufeze.